Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Indaba on Kakasi Sebingelelo, Alex Mthiyane, and Indaba is produced by Mfundo Mabaso. We are together for the next 2 hours, Namhlanje, and thanks to the King's Drive. All right, we made a promise. Tonight we're hosting Police Minister Bheki Cele. He is with us, Laumagaya, Uzobanati, for the next hour. All questions relating to Indaba Zamaphoyisa, Indaba Zezokphepha, and everything else. Yes, it's Katilesi 0861 596 596. You can tweet at Alex Mthiyane. I'm on Instagram at that handle as well, and on Facebook, Indaba with Alex. General Bheki Cele, welcome to Kakasi. Hey, siyabonga Mthiyane ukuthi sisekakasini sisonke. Mhlawumbe siqale la emakhaya this term yaka general. I know ukuthi before ube ucommissioner wamaphoyisa ube uMr Cele, and then when you got there that's when kwasekushintsha ama ranks nathatha awasemasosheni, and kukhona konke ke lokho kuze kufike manje, so the term still use general awichaza ukuthi kanjani. Sithatha wasemasosheni no. Maningi amaphoyisa emhlabeni awo general analama rank afana. Yes. Ungabe sengathi senza into engenziwa. Maningi nje amaphoyisa awo general. Ngama rank wonke noma ke awethe acishe ngafani kakhulu nawo amasosha la. For instance asinayo brigadier general. Amasosha nabo brigadier general. Okay. Yeah. So thina siqala ku constable siyophuma ku general. At any given time u general uba munye emaphoyiseni. But ke ifana ke I title of general ifana ne title yokuba ambassador. Uze uyofa his excellency the ambassador. Oh, I see. Yes. No generally ke ayisuki leyo title kuwena. Okay. But ke kona ngigabaza ke kumina ukuthi ayisukile noma iyasuka ngoba bangixosha. Yes, as a police commissioner. As a police commissioner. So okusho ukuthi into eziningi zamaphoyisa uyayidisona uma uxosha ubuyisa ibadge uphucwe icard la khona uphucwe ipension uphucwe imedical aid uba uphopho nje mawuxoshiwe. So so ngaxoshwa ke ababe ngixoshile ngoba ngichaze le. So ke kwaze kwathi ke last week yathi inkantolo cha babe ngixoshile babe bheda babe phupha impela nje ibeka ngesingisi ukuthi they were irrational and invalid basibeka ke isilungu sakhona sibekwa ijaji lasenkantolo yamajaji ababethe angixoshwe izakhiwo nje ezazakhiwa njengo public protector. Yeah. Public protector yakwazi ukuyishayela enkantolo ne commissioner umunye umuntu okwakuthiwa umloyi la ongasekho kwakuyijaji le inkinga yami ngalela judge ngayezwa kuphela ngalo uma lizokwenza icommission yami emva kwalo angiphindanga futhi ngezwe ngalazi la shona ke ngezwe selishonileke ukuthi akusekho ke. Let me give you background mhlambe kumlaleli ukuthi why lento ibalekile kuwena because ngiyabona ukuthi nawe you sound emotional about it. The then president appointed a commission, a board of inquiry, le judge leli okhuluma ngalo, and then it found that you were not fit to hold office. And you had acted corruptly and dishonestly. Kwakunama conflict interest ngesikhathi sokulizwa kwamabhilidi. So now ke we challenge leke leyo nto enkantolo. And then ke isinqumo ke sasesisho ke ekutheni kwakungenjalo. The interesting part ke Magai is here. When sekuthiwa ke would you want to get your position back as police commissioner, or you will remain with the position yokuba uminister? Asikaze sizwe ukuthi umi lapho because la ma options akuwena njengamanje. Hayi ngiyasebenza ngikhona ngijahile. So mhlawumbe uba ngithole ngisabhuquza kabe ngangovuka ekseni ngithi hey letha umsebenzi wami. Yeah. Ngiyasebenza ngikwi same environment yokulwa ne crime. Asijahile nokuthi ke sibhizi manje ukuthi umuntu angaloko ukukhulumana nezinto esibhekele kuyena usazoyibheka kahle kuze kube manje angakayifundi ngisho i-judgment angakayifundi kodwa ke labo abachamana ama-advocate abang advisayo bayifundile bathi ivulekile impela bathi amasanga avulekile. So akhomkhonyovu wawenzile ngendaba yokulizwa kwamabhilidi kwakuvela negama lika Rushabang.
hayi sungakubuza ijaji ke lokho imibuzo leyo engasayiphenduli kumuntu uma ethi umuntu is it true and all sengabuzwa ijaji elithe jaji lesenkantolo enkulu ephakeme yasePitoli North elithe ucele wayesukelwa this thing is invalid abantu abayithatha decision they were irrational angazi kusho ukuthini lokho kahle ngesingisi kodwa ucele ufit ngendlela ongaze ibone ukuthi angabamba noma ilephi office. Right, Bheki Cele General, the Commissioner and the Minister of Maphoyisa in South Africa unathi wonke ama questions ongaba nawo uzowaphendula 0861596596 ungathumela ne voice note as well enombolweni e064 624 5378. Now ake sikhulume ke ngendaba la la KwaZulu Natal sibone kuba khona imbhikisho kade wenziwa la maphoyisa more than 200 and izolo and then lawo maphoyisa aboshiwe kunjengamanje. So ngiyafisa ukwazi ukuthi what is the latest kinina ke njengomuntu ophethe amaphoyisa eNingizimu Afrika as uminister ikuphi kahle hle okubenza babe illegal ngento bebeyenza? Yasilungisa ifika yakho kuqala u200 angazi uthathapi bebe u44 yes abantu abebemasha amaphoyisa eNingizimu Afrika yes yeah amaphoyisa eNingizimu Afrika awu 193,000 so makumasha 44 ku193,000 sengachaza bona ukuthi base bahluka kangaka kwirest ngoba kwenze njani but asichaze kanje kuyahlupha nje ngoba baqinisile abantu mabethi ikhonkotha ehambayo ngifike emaphoyiseni mangibuya manje njengominister ngafika Alex kunamaphoyisa u69,000 asithi ngesingisi overdue for a promotion yes awo 11 years kukhona nano 22 years engapromotiwe that njalo ngikhumbule iphoyisa laseMathabathini engathi mangibuza ukuthi yini inkinga lathi ingane yami yazalwa nguwarrant officer she's a graduate today for 22 years ehlele ranking lot so akwazi ukusebenza nabantu abanjalo abanganelisekile abacinzelekile so uthatha lo 69,000 kwathi ibudget yakho yokuba promoter hayi ukuthi uba promoter but ukulungisa kwathola uba updater kwathola ukuthi 2 billion ibudget yakho sengabuzwa ka babengaba promote ukuthi babe bayekeleni ngaleso sikhathi abese sithi because iyabiza le budget sizozama ukuba promoter in 3-year cycle sizothatha ikakhulu ama concept la ko 11 years sikhuphuke siba promote ngokulandela uthathe ko 5 ukhuphuke uzubaqeda bese siphinda ke ku normal ukuthi ke ba promote ke ngendlela efanele okusho ukuthi makwenzeka lokho kwabe sekubakhona lento ekuthiwa i-regrading okusho abantu abafunde into ezithile emaphoyiseni baqale kuma rank athile amaphoyisa ngifundile nami ukuthi awasukeli ngerank but banezathu zabo baze bavuma ukuthi hayi ungasincisha imali kodwa ungadlali ngerank yethu noma ukukhuphula imali kube ukuthi awudlaleli kwerank so kwaba nobuhixixano obukhona lapho ekutheni ake sithathe kanje mfana Mthiyane uwarrant office use college yes bese ufundisa for 10 years uwarrant office bese kuphuma students sakho siyoba i-special task force is highly trained unit within the highly trained laba mabebuya banikwa ukuba uwarrant so ubumfundisa lo muntu after 3 years usu warrant naye amaphoyisa akakuthandi kakhulu akubekile ingakho ke makuvela lokho sabisa bonke station commander baseNingizimu Afrika 1150 of them sazobabeka ukuthi yazi uzofanele le ndaba siyilungise ukuthi siwalalela amaphoyisa ukuthi khamba kanjani kwabe sekuthi ucommissioner uzokwenza a special task team ukubuke emuva ukuthi soyilungisa kanjani ikhona ke leyo special task team yanikwa ku3 months kusaphela inyanga eyodwa bayalungisa kathi ngikhuluma this afternoon no commissioner update ngayo ngiyathokoza siyabonga ukuthi ikhona iprogress eyaphambili so laba ke ababangumsindo bawubangumsindo with a full understanding ukuthi samukela ukuthi kufanele ukulungiswa sikwi process yokulungiswa yokulungisa izinto. They can't wait 3 years when they can't wait 3 months when they've belinde
11 years bengapromote. So kukhona ukuba unfair kancane kulolu daba, but udaba liyalungiswa. All right, your questions the stage is yours. Okhuluma no minister uzoba nathi ke until 7. Ngiyabona ke nama tweets angena at Alex Mthiyane and sine page futhi elithi Indaba with Alex. Indaba on Gagasi FM. Mawunayo ipreference yakho hambe emangcwabeni oyingcwaba. Kune leadership man. Anginawo amahloni ngale NEC. To start with, iqala imhlangano ngeqadi le NEC. 11 o'clock go. Uyavula. Utamandashi. Right, this report and this conversation Mnandi was brought to you by Department of Health kuzwelonke. You see, so I'm sure now fundile ukuthile lapha. I know who my favorite character is here. So ungabias now njenga somebody. Indaba on Gagasi 1823 sikhuluma ngamaphoyisa indaba zamaphoyisa nangqongqoshe General Bheki Cele inumber 0861 596 596. I guess we to what is happening in the country, Makaya. The former IP head Robert McBride who testified that they are run with patronage system where amaphoyisa promoted to high level positions in exchange for favors from ama superiors. Ngifisa nje ukulalelisa what he said earlier kwi commission. So promotions within the forensics lab area will be related to assisting and facilitating further corruption and maladministration. And in that process, everybody has an interest in protecting the seniors, because it indeed is the seniors that put them there. They might even feel under obligation to protect. They also have a process where sometimes people were in the same college together or come from the same village or at the same station, and they might have been in patrols together. They might have survived shootouts together. So bonds are formed between them on various reasons, including patronage. And unless you have a strong hand about good governance and respect for the rule of law and the Constitution, you'll never get the SAPs right. This is the system that you lead. Nang McBride, I'm sure you are following testimony yakhe Thulbufakazi. Absolutely not. Not at all. Why? Because I'm busy. Would you not be interested when someone osebenza ku system oyiholayo I'm is in danger? absolutely not once. I'm busy, I'm campaigning, I'm dealing with the work that has been given me ukuthi ngikwenze. Namhlanje ngiyafika ngiphume eMatatela bengevula police station ukuthi siyolwa necrime. Makhona oqondene nami ngiyokuzwa. Not even catch up at the end of the day actually yithi ngizwe ukuthi thini. Ungisizile nje wanginika catch up namhlanje la. Otherwise I'm really busy. Not only him, by the way. Angilitholi nje ithuba lokulalela lama commissions and all that. Hayi ngoba kuMcBride. Oh, okay. Nange issues intaining. In fact, he goes as far as saying ukuthi la kule system yamaphoyisa he recommends ukuthi lolu phiko aliphume emaphoyiseni ngenxa ukuthi kubuye kube ne conflict ekutheni how do we investigate ourselves. What is your view? No, mangaphuma asingakusupport asinankinga ngalokho. Maliphuma uphiko lwe-IPT lo email. Kodwa angifuni ukukhuluma ngalolo daba kakhulu ngoba malizophuma izinto esobe esikhulume ngazo lezo. Engakusho ukuthi nalo lolo phiko alukho ngcwele. Nisebenzisane kanjani naye? Abasebenza kahle kakhulu. Sebenza kakhulu noMcBride both from MK sabafana umkhonto sobabili siphume eThekwini sisebenze kahle kakhulu nangesikhathi enengxaki nominister ongaphambili sasihlangana angivakashelele ngihlangana ngisakwa agriculture siyixoxa indaba nakho konke angiyiboni nje mina ukuthi kube khona inkinga kwaze kwaphela icontract ke mayiphela ke contract icontract ke abantu abayidecideayo i-portfolio committee ucela uya recommenda i-portfolio committee i-portfolio committee yathi ayivuselele contract akucinanga lapho yahamba yaya kuParliament eliphelele iParliament la adopt ukuthi cha ivuselele so umuntu obuzayo mhlawumbe uthi uhambe kanjani kwenze kanjani akayobuza eParliament okuyibona abanika i-final decision kulolu daba. All right, let's take uThabane Mlazi. Thabane ukwindaba sabona? Sabona Alex njani bafo? Ngiyaphela bhuti kunjani kwena? Hayi siyaphila ngibingelele ungqongqo lapho ucele. Siyavuma. Njani baba ucele? Siyaphila njani Thabane? Hayi baba siyaphila nathi. Ngithi yazi baba ucela bengine question but as ngiyicabanga le question ngifike sengifisa ukuyibeka in a statement form.
sokuthi kungani babanihlulwa yiwunga. Why iwunga anginongengenele endabeni zokusebenza amaphoyisa ngilona iphoyisa, but why iwunga inihlula kangaka niphezulu niseyihlalweni eziphezulu nizazi kahle ama implications enziwa ama iwunga emphakathini esiphila kuwona. And sike sibone nalapha ko point manenza ama rate into efike niyenze unrate ama building la kudaswa khona iwunga, ni rate ama buildings la bedemela khona iwunga, ama old abandoned buildings sabayidayisi lapha nimasikuba ngathi khona into eniyenzani beningenzile lutho. Siyacela manje ngiyayibuza lento bakucela why iwunga futhi wena especially because besikwazi in your past history baba indlela umsebenzi obusebenza ngayo even as Minister of Transport siyakwazi why iwunga bakucela ihlula kangaka. Okay bese cela general no ayiwunga mhlambe okunye kuyakuhluphe ubethe uzobuza wabe seyashintsha wenza istatement mhlambe bekuzolunga ukuba ubuzile ngoba phela akekho umuntu onemonopoly yewisdom. Uthi si rate ama flat kuphela. Alex, this year alone sesibambe ama laboratories ama drug awu9. Now awaranwa abantu abahlala emaflatini ama laboratories. Aranwa by the guys. Late last year sibambe enye lapha eHarding. Enye lapha eHarding labantu bathenga ifarm ka 10 hectares bakha ifactory phakathi. Bathenga isimanga somshini, lo mshini biwu2 umunye producer ama drugs awu 16 in 2 seconds. So izinto lezo esibambayo mhlawumbe ke baya bangayilaleli ukuthi sihamba kanjani. Iwunga I must admit ukuthi inayo iproblem ethile ngoba most yezinto ezakhiwa izinto ezillegal. Izinto sekube kwanzinyana ke manje ngoba nensangu kuthiwa singayibhema kusho just lakini ukuthi singayibhema now iyafakwa now even inkantolo zithi azikakayibambi kahle ukuthi zizothi inkinga ikuphi ngoba kufanele wonke ama drugs before aye court kufanele aye laboratory ayosho ukuthi ngaphandle kokuthi man drugs ine problem yokuthi ibheniwe imapha amanye ama substance asupporta leso statement kuhunga tholwa zonke nje izinto so othuma ibheka ubona ukuthi zillegal kutholwa amaphilisi lawa AVR kutholwe amanzi ebattery kutholwe zonke lezo zinto mokuhlukanisa bese fike yachaza mhlambe inkantolo ingakutholi lokho mhlambe sisodinga a new legislation ezosiza ngokudefine ukuthi yini iwunga kodwa ama roadblocks ama rates esiwenzayo siyayithatha iwunga is bad but it could be worse ukuba bengekho ama activities enziwayo. All right, sure. Ngifuna ukuthatha nje inqobo yabalaleli because kade befisa ukukhuluma nawe mina Cele. Ngifuna ukuthatha ulo anonymous ezinqoleni. Anonymous? Yebo sabona njani baba? Siyaphila kunjani? Siyaphila baba. Ngicela Yes ukulalela minister. Hello? Nqamukile. Oh senqamukile. All right no sozama ukumthola sorry anonymous sophinde sizama ukuthola. Asathi Nhlanhla Makhobe Mtuba Nhlanhla welcome to Indaba. Anonymous Newcastle? Yebo kunjani kulaleka? Ngiyaphila futhi ngicela nje uvale yakhe red. Oh okay ngizoyivala nje khona manje kudalela. All right ngesikhathi savale i-red uthi ngithatha uNhlanhla ke waseMtuba. Nhlanhla? Alex ninjani futhi? Shosho futhi kunjani? Ake siyaphila khona nembuzo nje uthu akulokhuzana kungqongqoshe. Before ngibuze ngisekhona Alex? Yes isinawe Nhlanhla. Yeah it's correct. Okay before ngibuze sona nqala Alex abantu abadriver abasuka eThekwini behamba ngomngeni road bayojoyina uMalandela road they must avoid that road kune truck eyiwise i-oil ngakulama robot angena into muqhamuka komasha they must avoid that road bahambe ngolokhuzana ngofree osuke edrobheni. No siyabonga kakhulu ngalokho Nhlanhla siyabonga kakhulu. Okay ake ngiqale ngincondoze Ndosi mina ngizoba fair Alex ukuthi uNdosi is the only minister as a member of the IFP but he's the only minister kuwonke amaqembu noma even na ANC okwazi ukufinyelela esewubusa transport okwazi ukufinyelela esigamekweni ngokukhulu ukusheshsha la kwenze khona into ngicela ukumncoma lapho khulu. Siyabonga. Bese ngithi Magayi ake ngibuze Magayi I know ukuthi kuyi process
yini edala ukuthi ababulala kaSenzomeyiwa namhlanje bengabanjwa ngiyazi ukuthi uyafika la kulokhuzana but how long maybe singasikhaleni isikhathi singakanani ya ngiusolile nje lo mbuzo ngoba noma ekuphi la engiyakhona noma ngikhuluma nezitshudeni noma ukhuluma nabantu abancane ngiyamsola isounds young and very responsible ngiyambongisa nami kulokuthi atshela abantu ukuthi kwenzekani yes you see indaba kaSenzo sihambe isikhathi eside almost 4 years siya 5 years manje kuzofunela isetshenziswe kunje isetshenzwe ngendlela eyiyo ukuthi masizoyibeka phezulu kwetafula singakuphindi okwake kwenzeka kuboshwa umuntu orong umfana wakambatha kanti kuboshwa umuntu orong noma waboshwa ngamabomu noma ngephutha njengamanje usifuna imali usifuna 17 million ngokuthi wabopheka ngendlela singakuphindi lokho sizama ukuthi sisebenze ngokusheshsha kodwa ngokuphelele kune team esebenza ngizosho kune team esiyakhile ebizwa ngokuthi the cold case a team idila nalawo macala lawo cabanga ukuthi aseyabanda ikhona i-report ne-progress enzikayo sethemba ukuthi kungekudala siyokwazi ukumemezela ukuthi sesifikile la esiyakhona siyacela kubantu baseningizimu Afrika ukuthi ake basinike lelo thuba kwenzela ukuthi masibuye singabuyi nensiba Alex le sibuye nayo qobo lwayo. I saw a tweet earlier ethi you made a commitment yokuthi iarrest yabantu ababulalumeyiwa izokwenziwa before the Easters. Now we're about 3 days before the Easters. Makai? We are 3 days before the Easters. If kungafikile la kwakuthi umuntu uzofika khona I did make that commitment and I still live by that commitment ukuthi sasibeke ukuthi kufike kanjalo kwenzeke kanjalo ukuthi afike ama-Easter but uma kuukuthi ukufika kwama-Easter sijahe kona bese siyibukela kude i-problem the damage engayenza uma singayivalanga ikhala ethile sikhona ikhala remember sithathe 4 years sikhona ikhala ebezilozivuleka kuyale ekuzofanele sivale that commitment ngokwami ngisayibophezela kuyona mhlambe ke kuzosiza ekutheni even leso sikhathi sidlula sizokwazi ukuthi icala lika Senzo solve. All right, ulalele indaba eGagasini. Let me go to a tweet now. Na tweet evela ku Phesi Zuma. Whoever fired Bheki Cele must fire him again. At his age, he is still in the force. It's been years he was fired and rehired a while back. Now he is useless as crime is getting worse everywhere. He must get over himself. Itweet ka Phesi Zuma le. Hayi angifuni ukuzolwa impi yeyibongo la. What do you mean? Angifuni ukuzolwa impi yeyibongo. To start with, I'm not in the force. I'm in the political end. Ngizofuna ukuthi kuyofunda kancane la thuthuntuthi ingqondo yakhe. Lo Zuma lo. Athuntuthi ingqondo yakhe mhlambe njengabanye nabo benza izinto engezona njengoba sila. To start with. Secondly, we have crime in South Africa. But we believe ukuthi kuba sikho ngabe isimo siwese sifikela mfoka Mthiyane kungalalwa izinto ekuthiwa ama-casualties sifike ngalalwa you see ngo May nango April ayeshaya zabe mathatha zabe u4 ngelanga kwa abantu babengasafuni ukuhamba emgwaqweni kodwa manje sekuthe zibaba sebeyikhohliwe leyo ndaba ngeteam esayibeka suka ngomhla ka4 kuJuly kuza manje kuze kube manje sibopha abantu abawu57 ababa top cashized so lo muntu akathuntuthe kahle ingqondo yakhe ayilungisa bona okwesibili kule province le bekufiwa kubhujwa la kule province ama political killings kufa abantu kungabanjwa umuntu kungenzeki lutho sakhi team emva ukuthi sifikile umongameli wasithuma wathi asoyilungisa indaba sesibopha abantu abawu172 la aba la KwaZulu-Natal yes in connection with political killings yes 172 le team ino 7 months iqalile 7 i team before that
yayino 18 months abopha abantu abawu4 le ino 18 months abopha abantu abawu4 le ino 7 months ibopha abawu170 abawu172 abawu5 benza ulife about 5 benza ulife the rest is between 6 and 50 years about 27 asebegwetshiwe. Are you able to share general with us ukuthi how many of those abantu behind ngoba kukhona ukuthi umuntu kube uyena obulala umuntu amkhipha imphefumulo bese kuzoba khona ke kuyibona bathumi babo. Uyabona ke ungasijahe ungasijahe ngoba ngenzeka ukuthi lo khuluma kanje ngoba ufuna ukudeviate asusa ingqondo asusuka bawu 66 ababoshiwe abangayitholi ibail. Yeah, 66 kulabo bantu abangayitholi ibail bese kuba khona ke abawu6 amacala aba awithdrawiwe amacala conditional ba withdraw lokho kuzokutshela msho khona igama ezokutshela kona abanye baya makuthiwa withdraw icala akusho ukuthi ayikho evidence kuthiwa hamba ufuna more ukuze kuqine kahle senza lokho ke ngalawo macala. Yes, so lo muntu lo okhulumayo wakaZuma mhlambe unesifo esithile nje ekhanda lakhe sokuthi akayilandeli kahle izinto ezenzeka mangiyivala leyo I wouldn't mind to go and stay home. I'm not desperate. Okay. All right, sure. Anonymous, benginika isikhathi sokuthi uvale radio. We're back with you now in Bheki Cele. Anonymous? Njani futhi Alex? Sure buti nangu minister. Ngiyabuyela baba. Ngicela ungelela nakuNdosi Alex. Siyavuma. Yebo baba. Ndosi, ngisebenza eK9 la eNyukhela. Ndosi ngicela ukusichazele la kuma ranking. Especially la kuK9 ngoba ngathi thina sishiye ngaphandle akekho thina osimele lapha phezulu. Ngothi ngibuza la ngoba kunabantwana laba kwa PSS 2014 and 2017 baqhashiwe baba ngama sebepromothiwe sebepromothiwe sebengama warrant officer. Ndosi mina ngiku sergeant erank ngijoine esiphoyiseni ngo2004. Ngina 16 years ngisesiphoyiseni. Labantwana laba they can't even open idocument le shoplifting but manje bazokhona ukuthi bangitshele mina ezosayini ukuthi site yenza ukuthi nokuthi. Ndosi ngicela usichazisele lapho nje especially ku K9 unit ngoba manje ngathi thina silahlwe ngaphandle only TRT ne NIU ne task force ungathi bona ke babhekelele lapha. Ngikhuluma mina manje sinama arrest inqwaba sibophe inqwaba lapha eNyukhasela kune passage lapha eNyukhasela okuthiwa iKhongo passage. Labantu bokuhamba angisho Ndosi ukuthi sengilwa nabantu bokuhamba cha ngisho nje okuyiqiniso uma ungayeNyukhasela nje ufuna lapha eNyukhasela unit uthethe i253 uzowabona ama arrest ama drugs enziwe. Right? Mhlambe ngesikhathi ngiyichaza ubengakalaleli uSergeant ukuthi le ayishoyo is acknowledged ukuthi kuma promotion mhlambe kwaqaleka endaweni ezinye ekwanga for instance iK9 stock unit ezinye ama specials abebekiwe ukuthi bazoregradwa but ngendlela ukuthi amaphoyisa araise ama concern a serious nama concern a understandekayo kwi leadership sakube sesenza ke le team engikhulume ngayo task team yokuthi ayihambi yo relook ukuthi singasheshisa kanjani izilungiswe lezi zinto abakhala ngazo kwenzele ukuthi wonke amaphoyisa abuyele endaweni ukuthi aneliseke le ayishoyo si acknowledgeile si accepta ingako sivumile ukuthi ayilungiswe in 3 months time sibuye nama results sekusele 2 months manje kanti eyoqala iphelile i-team ikhona kathi ngikhuluma no commissioner ngethemba ukuthi izokwazi ukulungiseka wonke umuntu aneliseke emaphoyiseni ayikho into engangijabulisa ngokuthi wonke amaphoyisa anelisekile for that reason that's why more realize ukuthi khona shortcoming khona problem enzekile siyilungise ngamtshela uSayitsheni ukuthi siphezulu kwayo siyazama ukuyilungisa. Olalela indaba and this is Kakasi we're talking police matters and safety South Africa. So General Bheki Cele Minister wamaphoyisa uzoba nathi ke until 7 inamba 0861 596 596. Durban, experience an Easter summer like no other. Join us at the 5th annual Durban Picnic Day at Right, mofuna ukuthumela i-voice note nakhona futhi ungaba anonymous mawuthanda sine number ethi 064 624 5378 064 624 5378 less than 30 seconds ibe mfishane nje. Right. Asithathe ke nama voice notes.
Sanibona Magaye no baba Alex Mthiyane. Mina ngifisa ukwazi number 1 ithini latest regarding i-case kaSenzo Meyiwa, is there any progress? Number 2 ngifisa ukwazi ukuthi uma ngabe ubaba uNdosi ehlangana nobaba former president uNxumalala, do they shake izandla, do they greet each other, is there any beef between them? Because ngibathanda babili and ngingajabulela ukuthi baqhubeke bazwane. Ngiyabonga. All right, sure. Please note that, Minister, so ithatha nje iphendule kanye and lega sense of course ubusu udilile nayo. Asathumye umlaleli futhi. Msakazi ngicela ukubuza kumhlonishwa ukuthi mangabe ekhuluma ngokuthi abantu abathola irank abantu abane training ethile. Ngicela ukubuza ukuthi laba abasebenza mhlambe e-station ingoba bona bengenayo yini training ethile etholakalayo noma lama training atholakala khona ingoba engasho lutho yini wona. All right, thank you. And then sithathu isithathu then bese ke uMagaye seyiphendule umthathu nangomunye. Kuno sayitsheni abano 15 years abano 16 years esiphoyiseni abangazange baze bayithola promotion, and then ama promotion ayisenikezelwa izingane ezincane ezino 3 years esiphoyiseni. Sifuna ukwazi ukuthi kufair yini lokho ukuthi kupronyotwe abantu abaneminyaka emincane esiphoyiseni kushiwe abantu abaneminyaka eminingi. Okay, no, kulungile siyabonga. Ngizocela ke mina ukuthi ke bathathe bahlanganise boyi3 nje abalaleli. Laba bawu2 bese ngiyiphendulile indaba yakho la. Mhlawumbe njengoba ngisho ukuthi kwabizwa ama station commanders wonke aseningizimu Afrika acela ukuthi ahamba ayoyichaza le ndaba. Ngiphendula manje ngokuyishwankathela ekutheni lolu daba kuvunyelwene kwi-management nakwi-leadership yamaphoyisa ukuthi khona izinto ezenzeke ezazingafanele ukwenzeka kanjalo ilezi ezilungiswayo. Ngimemeza ukuthi mhlambe abasilinde kulo 2 months osasele sibuye sokwenza isimemezelo sokulungisa zonke lezi zinto abakhala ngazo. Right. Yeah. Le esibili yokuxhawula izandla angihambe ngiqhawula izandla and all that kind of thing, but ubuze a specific question ukuthi siyaxhawulana nomsholozi bese semncwabeni kababa uMonkonyane umyeni kaMinister. Yes, umyeni kaMamkhizi. Yes. Ngesonto nje njoba lingakashayi ngolwesihlanu mhlambe kuzomjabulisa ukuthi cha saxhawulana. I'm sure you get this a lot. Anizwani yini nomsholozi? You know, abantu kufanele bayekala izinto. I don't think ukuthi ikhona option yomuntu ongalingani naye ngokomsebenzi nangokwesikhundla nangokwe-age. Lo muntu wakazuma uthe ngigugela umsholozi is 11 years older than me. Wahlala nje kwaze kwa ubhuti omdala nje mina. Ubhuti omdala. That's that. But ihistory yami nomsholozi ivele kuthini nangesikhathi ngihamba ngiya empini umuntu wangicommanda kwaze kwaba phakathi kaze ngabuya a person wangidebrief mangifike kusala umsholozi, a person owanginika the last brief ngibuya ngize country umsholozi. So which means phansi kwesimo sempi kwa developer ukuzwana, but umsholozi has been always my senior. The time I had intelligence ayonke into mangibuya la waba uchair waba udeputy secretary wezwe was a president and all that. So usually if you are a junior you don't have much choice yokuthi uyezwana noma awuzwani, but mangasuthi angibeke ukuthi kukhona nongezwani kwasukaphi nama ngikwazi ukuphendula lo mbuzo kodwa ngikwaziyo ukuthi khona kodwa la waphambana khona inkomisho. You see Mthiyane, so ixoxa le ndaba ngelilanga ngoba ngesikhathi ngilandwa kwi-province ngangi-MEC ngangi-comfortable ngangi-right kwathiwa ke ngiphuthume ngiyosebenza indaba ye-crime. Kwaba nabantu abawu2 abangibiza abangitshela ukuthi ngeke ngiyiqede i-term ngizonqunya umqala political. Ngiya nje ngangabakholwa labo bantu. Ngahamba ngayokwenza ukuba ucommissioner akwahamba kahle, I think wasebenzeka kahle kodwa ithema ngiyiqedanga njengoba babeshilo laba kuze kube manje angazi ukuthi yini eyadala ukuthi kwenzeke njalo. You see ngesikhathi ngisuspendwa
kwathiwa ijudge uMohoro uyena ozoba ozokwenza icommission yokungiphenya kodwa ngathola sekufika umuntu ongaziwa abantu abaningi abalazi lela judge balazi ngoba liphenya mina balazi ngoba selishonile angazi abaningi abazi uselashona nako konke angiphindanga ngezwe ngalo so enye yezinto ezenzeka uhlela because i-evidence kaThuli ne-evidence kaMloyi iyayiphuma kuhlela uhlela after that ngezinto engangisho ukuthi uzenzile wagwetshwa i-court of law for 10 years by the way angazi noma abantu bayakwazini wagwetshwa i-court of law hayi public protector hayi uMloyi uhlela uyena umuntu esasibhekene naye ngixabana naye ngemkhuba egile emaphoyiseni ayigwetshelwa u10 years uhlela waye head police commissioner wase Sisky phansi kaGqozo uhlela usaphila ungahamba uyombuza kwalandwa omunye ummeli okuthiwa ngasikhohlwa isibongo sakhe ngizosikhumbula owaye uminister kaHlela ngesikhathi uhlela ese commissioner wamaphoyisa asesisky uhlela was leading ama forces ayedubola oPresident Cyril nabo Chris Hani ngesikhathi kudutshulwa ama comrade lezansi so kwahlanganiswa uhlela owaye ucommissioner wamaphoyisa kaGqozo kwahlanganiswa lo muntu engikhohlwa isibongo sakhe owaye minister okusho ngalandelwa abantu basesisky ukuthi bazongikinya abantu bakaGqozo lezo zinto ngiyethemba ukuthi ngelinye uzochaza ukuthi yini yayenzeka kulandwa igebengu zebantu stan kaGqozo kube izona ezohlala phezulu umqala wami sure Indaba ekakasini 0861596596 sikhuluma indaba samaphoyisa yes ukwindaba sawona yes njani Mthiyane siyaphela phuthu njani wena isikhona man yes Ndosi yes no ngifuna ukuchecka la kubaba Ndosi Mthiyane isikhathi njengoba sesingasekho kwami kona kukuningi ngifuna ukuchecka weNdosi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi suspect ibanje nazo zonke izinto ibanje nesibhalo ibanje nombese umufi ufile bese kuthiwa bese kuba ukuthi labo bantu abalikhuluma iqiniso bengasonto umuntu uyachecka abasondelene nomsolo abazange nomsolo futhi basuka kude kuyibanga elide kabi uthola ukuthi labo bantu bayaqhubeka bahlale ngaphakathi ejele bangalikhuluma iqiniso kuze kube leso sikhathi badonsa iminyaka kwenzeka kanjani mhlawumbe inkingi ngikubasengishini mhlawumbe kufanele kubuyele kulesikhathi sakudala ngesikhathi zethu sasithi don't say angazi wawufona endlini eminyama ebhalwe ngamagama amhlophe abhala ukuthi don't say angazi ukuze ukhulume lonke iqiniso angazi nje ukuchecka Ndosi mhlawumbe ongicacisele lapho kwenzeka kanjani okay sure nizobabhanqa babe yithi anonymous wendaba ekakasini yebo kunjani isikhona futhi sisiyabonga yeah no kodwa ngithi ngibo anonymous la ngikhuluma nababa Ndosi baba Ndosi ngiyakubingelela baba siyavuma cha baba ngicabanga ukuthi baba lento enikhulumayo ibalekile kodwa akake sibuke kakhulu kule ye promotion yamaphoyisa baba uyavuma ukuthi iphutha lenzekile kodwa awubona ubonakala owenzakayo because manje ubukade uzwa ukuthiwa ikhonto ezokwenzeka istrike esizana amaphoyisa ini ubukade uphendula kwimedia uthi awukho kwi-social network wena right so sekwenzekile ke manje nathi ngizosekuthiwa senikhethe khona ngisho police station station aniboni ba ukuthi 3 months onikeza amaphoyisa mkhulu kakhulu ukuthi niwaphendule ekhalweni zawo okay no kulungile sibhanqa thanks anonymous right minister i-police station yase Western Cape kune investigation asinayo evidence ukuthi ishiswa amaphoyisa mhlambe sikulinde lokho about 24 hours ago investigate ngikhulumile no provincial commissioner kungaba ikusola ngoba kukhona into enjengaleyo ekufanele abantu bayisole ngoba kukhona ungabikho happy kwamaphoyisa but angazi ukuthi yini esingayenza beyond ukuthi sihlalele phansi lodaba singaliphindi sulijahe njengoba kwenzekile ngethemba ukuthi amaphoyisa azokwazi ukukulinda lokho siyakwazi ukulungisa udaba siyalungisa udaba sizosenza isimemezelo sakhona okay le oqala ngazi uma nguzwe kahle nombuso ukuthi umuntu uhlele ejele kodwa kutholakala yonke into nakho konke angazi uma nguzwe kahle nombuso nokuthi inkingi ikuphi uma kukhona umuntu ohlele ejele eboshiwe wagwetshwa
makuwukuthi khona information entsha evela mhlambe evezwa lo muntu cha kwakungemina amaphoyisa kuzofanele investigate athole lokho nalolu daba alusenkantolo angisho Mthiyane ukuthi impendulo yami ayiqondanga kakhulu ngoba ngi-understandanga kahle umbuzo lo daba. All right, sure. 0861596596 Indaba. Sithathe ke uAnonymous Newcastle. Sabona Anonymous? Yebo Alex njani? Siyaphila mfethu kunjani kwena? Kunodaba oluphuthumayo kodwa bengicela ukukhuluma noBabucele. Sanibona Babucele. Yebo sawubona phathi. Kusho ukuthi ba ngesonto kwenzeke angazi noma yiphutha mina kodwa ngithola ucingo olubuya gogo edade. Kuthiwa udade wethu akasekho bafike bamthatha nengane igebengu zakhona ke nje lena manje abantu besifayile ekhaya. Yebo ba. Okay. Manje bafike bamthatha le ugogo akazi usenze bamyazile namhlanje ekliniki amaphoyisa akazi afika azosho ukuthi kwenzakala ngalokho manje besicela usizo lwakho baba ukuphuthuma ngempela asazi ukuthi bakuphi noma kwenzakalani asazi ngempela. Ngebhadi elikhulu Anonymous nenamba yakho angiyazi mhlambe ke abantu bakaMthiyane bazonginika kwenzela ukuthi makukhona engikwenzayo emva kwaloko bese ngiphinde ngiyaxhumana nawe. Ya ngemvume yakho sizokwenza lokho mfethu. Okay. Siyacela ngempela baba kuyaphuthuma ngempela siyacela. Okay. All right. Nokulungile sizoyishare inamba yakhe. Asi Richmond Mpenze sabona? Yebo sabona. Yebo Mpenze. Ngibeke nangidosi ngizoba kuphi. Bengifisa ukubuza ngidosi ngiphoyisa eRichmond. La uNdosi uphendulile kodwa kuyacaca ukuthi kukhona la ashiya khona. uNdosi akacacisa ukuthi ngendlela amaphoyisa afuna ngakhona esuka ecollege engakabi ngisho nano 6 months eqa ama-rank yini into eyenze lokho bona bazibayisayine lelukuzana le-agreement lena ababonanga into isinakele kuze ukuthi amaphoyisa asuma alibuze udaba nakhona lapho bengaliphenduli kahle i-portfolio le yabo uNdosi bengaliphendula ingqondo emaphoyiseni egcina kuba ukuthi amaphoyisa nenkinga nje engalungiseki ngoba ukuthi ayilungiseki ngoba baqhubeka abanye ngeke bazi basho ukuthi lama warrant officers ayingane azobuya futhi aphucwa ama-rank whereas khona abantu beno 15 years 9 years bewo-sergeant. Okay. Akaphendula uMagayi ukuthi kahle ababonanga yini bona ukuthi lento abayenzayo iyiphutha. Okay. Ake ngisho ukuthi abaphume college ba promote ba regradiwe kuma units abakuona ukhona wabalila ama units uthi TRT wathi i special task force wathi NIU lo be K9 ukuthi basala bona so there was that regrading kodwa lo Anonymous okhuluma manje from Richmond ukhohlwa ukuthi sithe akutholakale i-task team yabantu abazohlala phansi balungise lo daba babone irank mhlawumbe akusasizi kakhulu manje ukuthi akubonwanga yini okusiza kakhulu ukuthi kubonwe ukuthi kufanele kulungiswe kuyalungiswa. Okay. All right. Sibonga I'm on Facebook now page lethu lithi Indaba with Alex. Nanguzenzele Mhlongo. Ngicela nisitshelele yena ucele ukuthi uma bemhlula abantu bokufika thina ke ngeke basihlule sizoyikhiphela thina asisize ke angasiphazamisa ucele kule mission yethu ngoba yena isimhlulile. Again kuyakube kuhle nje ukubuza ukuthi isimo sinjani. Abantu bokufika akubona abantu bamaphoyisa kune department ye home affairs ekuyiyona ebhekana nabantu bokufika okokuqala lo okwesibili abantu bokufika akubona bonke abadinga ukwenziwa lento athi uyayenza I'm sure uyaye esibhedlela uya gcwela la into abangayikhumbula abantu ukuthi sinodokotela abaningi abaphuma ngaphandle sino most yothisha be-science mathematics baphuma ngaphandle abasizayo i-problem ukuthi mase beqala i-crime labo bantu uma sebeqala ukudisplacer abantu basengizizo kube i-problem ngethemba ukuthi ngiyalazi igama ngoba ngizolithola igama ukuze angasabisi la ngoba makhona i-crime ayenzayo noma ukuhamba noma ukufika kufanele sibheke ukuthi akalibanganga yini icrime ekwenzeni lokho angakwazi ukuthatha izinto ayibeke esandleni sakhe umthetho uthi kufanele noma ngabe ubani owenza icrime sibhekane naye angasabisi ngethemba ulishila igama lakhe lapho yes
in fact usuyangikhumbuza maka ekutheni a couple of days ago wenza announcement la ukuthi uphenyo senizolugxilisa kakhulu kuma text messages now. Angifuni ukukhuluma kakhulu lapha but sekuyalunga. Ngifuna ukumala lapho ukuthi sekuyalunga ukuthi sizokwazi ukwalandela ukuthi original asuka kuphi ngoba mawunento enzoyisho uphumele obala nje uphumele eshashalazini uyisho lonto sekuyalunga kwekwana inkinga lethela ukuthi angalandeleki sekuyalunga sibanika amasonto ambalwa ukuthi kulungise ukuthi le noma ngabe sihambe kubantu aba1000 kodwa usuka kuAlex. Okay, yeah, umbuzo ogcina kuloko ngoba uthi awufuni iphazamisa. Are you saying text messages or social media? Because abantu ba inbox they are on WhatsApp, they are on social media. So when you say text, South Africans abanye back understand that to be saying text as in text messaging a number, not using social media. Mina ngiprefer ukuthi kuyalunga ukuthi sokwazi ukuthola ukuthi umnyombo waloko okushiwoyo inhlamba ezithukwayo abantu bathuka abantu lakho konke sizokwazi ukuthola ukuthi yebo sekuthunyelwe kubantu aba1000 kodwa kuzalwa kusukaphi. Okay, right. Hey, my guy is with us, Minister wamaphoyisa General Bheki Cele. Right, asiye ku Zulu Maxansi eJozini. Ngalithanda igama. Shomlamba. Yeah. Ngalithanda igama lakho. Ndosi. Akathi ngishaka amafuphi la Alex ngoba ngibuka lesikhathi. Yes. I'm Uzulu Maxansi lo umkamhlabele ngane to be correct. Yeah, ngikhathaza kakhulu njenge nelunga lomphakathi. Futhi ophinde abosomabhizinisi emncane oyifufusela. Yes. Lezi gamela sezenzeka kaningi afike uhulumeni wethu kodwa singalubona ushintsho. Sintshela imoto ezohlobo lamaveni ikhathi nekhathi usuku nosuku bahlunyaza abafowethu nginane case yomfowethu oseceleni kwami osekhaya phakathi kuthathwa imoto asala enalukho ushintsho ngiyafisa ukwazi mhlambe not even emsakazweni mindlela ekhona noma la emsakazweni zikhona inhlelo zokudilela ngoba ngimbonile uminister edile nezinye igebengu eziphezulu leko Pitori njalo njalo ukuthi nathi siyacela bakithi ukuthi yathini yabo nje manje ngoba ngikhuluma la angazi uma sengiphephile ngoba kugodi mhlawumbe nami yami izothatha ngoba ngibhekaya kamhlabe yalingana kamhlabe yalingana sengekabili Alex angazini angazi uZulu Maxansi sengekabili ngokukhuluma ngalolu daba but okubaluleke kakhulu kulolu daba siyalizama sengihlangane nominister wamaphoyisa kathathu eMozambique ukuthi basize ngoba kune feeling nje kubantu base South Africa kakhulu eKZN ukuthi kuba nzima masike zeqela ngale imoto zivane zifike sisetshenzwe ngokusheshsha kuya phambili sengibe kathathu sizoba nawo ngimemeli ukuthi size azela esikhathini esincane sizama ukuba nezivumelwano ezimbalwa esizozenza angizozisho lezo zivumelwano la ezinye zalezo zivumelwano ngayithatha kubantu bakwamhlabe yalengana ngesikhathi nginembizo ukuthi basuggest ukuthi kwenziwe ukuthi nokuthi ngiyavumelana naye indaba kaMhlabe yalengana sinesikhashana eside ngikhumbula ukuthi umsholozi waya umbalule waya ukhawunda waya uceluyile kuzofuna kufike la izophela khona sikwazi ukuyinqanda sizosebenza kakhulu ukuthi inqandeke. Sure, on Facebook uSandile Mpathu ngifisa ukwazi ukuthi ithini plan yakhe mayelana namaphoyisa akhuluphele ngokweqile. Yeah no ngiyamvumela qeda ithemba nje ukubona iphoyisa maseli lisigaxa kakhulu qeda ithemba ezinye zezinto namanje angizoyisho inkampani engikhuluma nayo kwezemithi approachayo ifuna ukuzosponsorisha good health lifestyle yamaphoyisa including ukujimini including nezinye izinto kadvase ikhona lo nkampani siqalela ukukhuluma nayo but enye into umuntu ayexoshwe ehenza sasizama ukukhuluma nenkampani zamajimi ikhona legcwele iSouth Africa yonke abazu advertise mahala la ikhona sasikhuluma nayo leyo nkampani ukuthi amaphoyisa especially amajunior akwazi ukubehlisela ngoba kuyabiza ukujima lapha akwazi ukubahlisela kodwa enye into esishoyo
angene nje emgwaqweni lawa seThekwini okwaphosha ungene eBhishi nje gijima eBhishi igcini weight ikahle uphila nakho konke okugcina ke bengikusho namhlanje la bengekho khona ngiyovula isiteshi le epholela eManfletch ukuthi kuhle nje lezi ngane eziphuma emacollege ke sihlale 7 years nje zingayishintshile uniform mawuphuma ecollege ugqoka 32 awuhlale 7 years nje ugqoka 32 ugqoka kube inkinga nje ukuthi ubuvile ku32 waye ku34 uphile mambe phase college bonke isisu siflat wonke umuntu ngibabonile baphase ngoDecember 3700 akekho nje uthinta omunye ngesisu zonke ziphakathi yes. Hlangana nabo 6 months down the line abanye sebekikile lokho so kodwa umsebenzi wethu sonke ukuthi sigcine siphilana kube ne lifestyle sisizane namaphoyisa ethu. Sure, Anonymous. That's one of the great leaders I've known in my life. Keep up the good work, Bhuti, and your boldness, strategy, and openness will always take you to places and remain bold and fearless as you are. Umenje. Thank you. Right. And then let's take Anonymous. What's it? Anonymous, Indaba? Yes, sabona Alex njani? Ngiyaphila Bhuti, unjani wena? Ngiyaphila ngithanda ukubingelela uMinister wamaphoyisa uBheki Cele lapho e-studio. Siyavuma. Nami ngiyiphoyisa nami mhlonishwa. Ngikuze ukhuluma la esaqala udaba ukuthi niyabhekelela amaphoyisa afundile. Sengikubonile mina lesiphoyiseni since ngine degree. Kodwa ngangena esiphoyiseni ngo2002. Ngisahleli kodwa ranking ngikusayitsheni 2019 ngisawusayitsheni angiboni ukuthi siyaconsider la abantu abafundile ngangikubala ngiphawule kakhulu lokho kwama promotion ngoba njengoba usho ukuthi uphenyo nisalenza ingxoxo sasetafuleni nisalindile ile sifuna ukwazi la ukuthi uma ufundile esiphoyiseni sekwenziwa yini manje ukuthi singabhekelelwa thina baningi amaphoyisa afundile anama degree amanye anama diploma kodwa asitholi ukubhekelela uyahlala uhlala 10 years uhlele ne degree yakho kodwa awutholi lutho qala wawuthi uma ufundile ukuba khona imali abakunika yona kodwa manje hayi sina saqeda ngabo 2009 I degree njoba ngayithola ngo 2009 hayi akutholanga lutho asitholanga kwavesana kwafana kwathula nje mhlonishwa. Okay. Abafana amaphoyisa namhlanje. Well, we appreciate that. Ithi ngithatha umunye Anonymous khona ukuthi uyababhanqa ke Makaye eNorth Coast. Anonymous? Yebo njani baba? Isikhona Bhuti kunjani? Ngikhona ukhuluma nephoyisa la ePhingwa. Okay. Yes. Baba ngisebenza ophikweni labaseshi. Ngine course esihanjiswayo. Asazi noma ama promotion lapho uNdosi wanika abantu abatrainwe bamu hayi ngokwengqondo ngoba thina well trained ngokwengqondo thina siphenya amagama. Okwesibili kuno flying squad la uhubhi imoto ewela amabhoda abatholi ma promotion une doc unit ususpect umese ehlathini kuyingozi ungena i-doc unit ungibuzele futhi nange danger allowance thina sisebenza i-station i-danger allowance yethu 400 rand ekhulu ngikhuluma nge-first responder uma usebenza CSC okuyena obona isimo bese biza i-task force uNdosi lo muntu umnika u400 rand i-task force emanguzi ifika nini mthina wena uyazi emanguzi umuntu osuke ebona lesimo sidinga i-task force umuntu wase-charge office okuyena ofika kuqala kwi-crime scene thina abaseshi umuntu ugwetshula isentence akuwona umlilo ithina esisuke senza leyo nto ukuthi umuntu ezogwetshula isentence uNdosi engadlali ngathi magaya ale efike ekutshela ukuthi i-danger allowance ka-task force imalini ekutshela i-danger allowance ka-TFT imalini esekutshela ukuthi i-danger yethu estation imalini ale ngakubalela into eziningi ndoda leyo ndoda idlala ngathi futhi ngidlala ngathi uphinde ungibuze lokho ukuthi uzobe sewuminister yini after 3 months yabo ngoba lento kokubhlungu nje ukuthi lapho akungena amaphoyisa thina sikulomzabalazo ngina 12 years kwi-rank ka-constable uNdosi uzonika ingane na 2 years i-rank yobuwarrant yes imancane kakuphendula. Well umena 12 years angazi usale kanjani ngoba lethimba esilithathile besithatha from 11 kusuka last year kukhula angazi usale kanjani maybe uzodinga ukwenza i-special appeal because isivumelwano ukuthi wonke umuntu ono11 uyathathwa kule first year bese kuthi ngolandelayo wonke no5 athathwe bese siyayiqeda
abantu abangapromotekanga ngesikhathi kufanele bapromoteke ngaso le yo yesteshi khona iphoyisa elangibuza njengoba ngibuza mangikhuluma nawe ukuthi obani abangcwatshwa kakhulu truly abantu abangcwatshwa kakhulu abantu abaseyiteshini iqiniso lemsulwa lelo ingakho Alex it's a pity ukuthi awukwazi ukwaqoqa amaphoyisa amaningi kakhulu ukukhuluma nawo kanye ingakho I repeat ukuthi lezo zinto must be corrected ukuthi ngiyobe ngikhona lapho ngo after 3 months angazi noma ngiyobe ngikhona naye akazi kodwa ucommissioner uyobe khona because usign contract ka 5 years ucommissioner sisebenza naye uthi akhona namaphoyisa le task team ekhethiwe amaphoyisa ayisebenzayo this thing akubona nje abantu abayicucucu abavela ngaphandle abangayazi impilo yamaphoyisa siyethemba ukuthi izosinika most yezinto ayishoyo izinto ecorrect izinto esivumelanayo sonke ephoyiseni ukuthi sidinga ukulungiswa leyo kufunda senhlala namaphoyisa amaningi nama masters amanye nama PhDs and all that ifanele kuba imkhakha emibili kufanele kube khona ipromotion yeprogression ukuthi unesikhathi esingako semaphoyiseni bese kuba incentive ukuthi ufundile ngakho ke kufanele ukhuphukele phezulu is a part ye task team ezokubheka nakho lokho yes okay all right Indaba and appreciate ukuthi minister usazoba nathi isikhashana esincane nje ngiyazi ukuthi besizoba no7 ngenxa ukuthi we happy ukuthi kufona bona abantu obalidayo ogadla ngabo kuphinde kufona ke nabalaleli Indaba egagasweni all right lezi inhlelo uyayithola ku podcast ungaya website ethi gagasiworld.co.za gagasiworld.co.za and then kusasa nje ngolwesithathu at 7 we deal with indaba zesintu and then on Thursday I'm going to invite you nawe Magaye uzobusekhona ngo7 on Thursday sikhuluma nje indaba ze health and sex right so uthola ithuba na ulalele ufone futhi mawunenkinga Magaye no ngizobe ngisawuminister uzobe minister lapho all right okay sure. If you didn't listen to Indaba, here's what you missed. Before ngikudedele MEC, I would like to invite you. We have a show ebakhona ngama Thursdays. Enye into Alex engifuna ukisho esengiyibonile kubantu bethu ukuthi kunabantu besilisa abanesikhwele. Isikhwele anibokwazi ukuthi isikhwele siyakwenza ukuthi usheshe uchame. Izwakala kanjani? Ayezwakala ngiyathemba ukuthi mase ngimenyiwe kulolu hlelo mhlambe ngafika ngiyobe sengiba nakho ukuphawula la kunesidingo. Oh kanti nawe uyalidinga lelo sizo. Njengoba bonke abantu. Hayi njengoba ngidinga usizo. Kodwa ngikholwa ukuthi ngobe umenywe phela ukunika nami iluleko ngongezwe kathi kuyalulekwana. Kodwa uyona nje expert on sex matters. No phela ngithi share experience. Wena wazi politics wena. Ngiyobe ngiza ke nami ne-experience ukuthi kwenzeka kanjani kulezi zinto enje. MEC sihleze kalala. Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Yes, General. On what now? Okay, you tell yourself minister leso sikhathi. Hayi ngithi ujongo losithathu. Yes, losine. Ngolose hayi ngeke ngiyobe ngisawuyena ngolosini. Yes. Engakwazi after 3 months cha ke ngiyavumelana. Kodwa ngolosini hayi ngiyobe ngisawuyena futhi ngolosini ngiyobe ngisebenza la nje eThekwini yes ngenza izinto ngilungisa izinto so kodwa ukumenyelwa kulolu hlelo angazi noma ngalithola lithuba kubhizi Alex ukukhuluma ngesex nokushesha ucame maku stress and all that anisiyeke abalaleli bakhala ngecrime la ufuna umuntu ajaha lokho kanye kanye hamba ayojaha crime nokuthi ke ungakhohlwa ukuthi sama members eNEC ANC sambe sokhankasa bathi kakhulu njenganamhlanje senza umsebenzi wesihulumeni besiyovula isiteshi samaphoyisa and all that ziningane sazoyivula isiteshi samaphoyisa nokusebenza ke nje ama programs kusasa senza a very serious one sishisa sibulala sidestroya inqwaba yebhama esibambile sizobe seferenege inqwaba ama truck ebhama esobe siwa destroyer esiwabamba engekho legal esiwabamba la masifuna ibhama so umsebenzi uyaqhubeka. Let me ask you this minister because we were in KZN of course abalaleli bangasilalela noma ikuphi la bekhona when you meet ordinary people nje
uyihambela ngiyafisa ukuthola isense ethini because njengamanje uyezwa kunabantu abakhalayo abanye they've lost hope and then abanye banaleyo anger ngenxa of course yezimo ezenzeka la kubona behlunyezwa ubugebengu bese kuzoba khona namaphoyisa angagculisekile uma uhamba nje South Africa yonke yona sense oyithola yona leyo ngama South Africans bese kube khona wayekile laba abancomayo of course yes nalabo abancomayo yes you're correct so is a balanced situation because abantu akwenzeka izinto ezifanayo kubona sonke isikhathi ireaction izoya ngokuthi kwenzekeni kwena because namaphoyisa by the way our reacting ngokufana wonke amaphoyisa ngishilo le ndaba uthi awu 200 ngakukhumbuza ukuthi awu 44 out of I ngoba wonke amaphoyisa engafeel ubhlungu but aphila phansi kweconstitution aphile phansi kwecode kade ifundo namhlanje code of conduct esikhumbuzayo ukuthi kufanele siphile kanjani but engasho ukuthi thina abaholi kufanele sibambelele lokho singasilungisi izinto ezikhona isimemezelo leso is a clarion call inhlabamkhosi engenzayo ukuthi asibambisaneni silungiseneni ukuya phambili abantu abathintwe icrime ba behave kanjalo ikakhulu Mthiyane bayathanda ukubona ugovernment reactor responda makubule umuntu abantu bayabasho ukuthi akazi ubuya kodwa siyabonga ukuthi kuboshiwe siyabonga ukuthi ugwetshiwe inkinga ukuthi ngesizulu bathi izinyane lemvubu lidliwe zingwenya kucweba iziziba kufa umuntu wakini that's why abantu bebuza kangaka ngosenzo because kucweba iziziba kuzofanele sidunge iziba kubonakala ukuthi kudliwe ichwane lemvubu kube khona okwenzekayo so bese kuba khona ke nje ababongayo ukuthi hayi engathi khona kuyasebenzeka yebo siyabona kunzima kodwa imizamo iyenzeka yes nangu nje umunye umlaleli la Instagram Monday saying which is such a great minister bold and straight so mighty bold ke BOLD bold and straight to the point I loved him when he was transport minister sambona nasemphakathini ku unveiling ya Baba Dlamini eLamontville so kusho ukuthi abantu abakubona ngamehlo lapho kuyasiza ukuhamba bayabasho ukuthi bayajabula ukuthi basibona ngamehlo abantu but nathi siyajabula ukubabona abantu you get information engasiftiwe bayakutshela abantu yabo lezi zinto abayisho la bayakutshela ukuthi hey but uyabhedwa yazi bayakusho lokho ukuthi yini ungenzi kanje ziningi kabi ama program emfoka Mthiyane esiwenza ngokulalela abantu ukuthi bathini uhambe uyowabeka lawo ama program aphuma benemphumela emihle mawungabalaleli abantu ungayi kubona ungazenzi imbizo ngoDisemba la ayikho iprovince esingayihambanga cisha ayikho imall esingayihambanga eRepublic of South Africa bayasha abantu ukuthi zamana ukuthi nenza ukuthi bese siyabuyisa siyahlanganisa ephume imphumela emihle out of that esikulalela kubantu all right no asibonga kakhulu General Bheki Cele Minister amaphoyisa ubekade ke enathi so at this stage eqenjini lakho no indications because the president said ukuthi well abantu bathi simosimali ngecabinet enkulu kufanele sinciphise njalo so ukhuluma iqiniso uma uthi awazi noma uzobuya yini as a minister after ukhetho uma iqembu lakho liwina well asinalo iqembu sinenhlangano asiqembu kangakumuntu hey magaya iqembu iqembu akufani zonke lezo ibalayo zisuke ku-ANC eyenza inhlangano laba kwabanye songababiza ngamaqembu ngoba basuke kuyona kade ekhala nje umntwana la wakaphinda ngene ethi siyamvimbela ukuthi abuye ukuze abuye eqembukeni abuye lenhlanganweni awona leyo mpendulo iubheki Cele ke ncamashi yabona impendulo okunika yona iwundosi so lokho ukuthi inhlangano i-prerogative kamongameli ukuthi angivume la ukuthi icabinet yethu inkulu kakhulu eSouth Africa mangasincishiswe that's fine icabinet iservice akulona into siyahola kuhle kumnandi but iservice more than anything ama deputy ministers maningi impela ancishiswe kwenzeka ukuthi lezo imali lezo sikwazi ukukwenza ezinye izinto ziyosiza ngicabanga ukuthi ngavela kwakhiwe izindlu ifakwe kwa education ifakwe ku crime ifakwe emaphoyiseni amla khala ngawo kungezwe icomfort yawo nesafety yamaphoyisa nazo zonke lezo kodwa siyobona ke umongameli mase yinciphisile ukuthi uyakhomba lawo mkhombayo
noma uhlala eParliament noma uye ekhaya. I don't think ukuthi inkinga uye ekhaya. Kodwa ke as your boss, is the president still happy with your job? Why ubuza umbuzo kumuntu wrong ukuthi uhappy upresident wazi ukuthi uhappy but I know ukuthi upresident uyakhuluma athi bengenzeka kangcono ukuthi awuphuthuma ukuthi ngimzwile ekhuluma ePE makukhalwa ngama gangsters in northern areas ukuthi uzotshela uminister azolungisa enza akwenze Western Cape ukuthi senze anti-gang unit nesikwenze Westbury ukuthi sihlehlise ama-gangsters eWestbury nesikwenze KZN ukuthi sibopha abantu ababulala abantu bepolitika kakhulu nesikwenza koKhesha ukuthi sinciphise ukubanjwa kwamaKhesha khona okwenzekayo kukhona okunzima khona okwenzekayo sengasho umongameli ukuthi ujabule kangakanani ngokwenzekayo but akubona ukujabulisa umongameli kuphela ukuthi abantu baseningizimu Afrika nabo baphatheke kahle bajabule kodwa futhi banelungelo lokuthi bagxeke la kufanele bagxeke khona abantu baseningizimu Afrika. No, asibonga kakhulu Magaya ukuthi ubekanye nathi. Siyabonga. All right. Sibelana ngexoxo yethu no Minister Maphoyisa General Bheki Cele.